Umuntu wakho omhlophe or omnyama? Umhlophe. Okay, so light skin. Yeah. How long have you been dating? 4 years. 4 years, okay. When last did you see your partner? Izolo ebusuku. Okay. And what is your partner's name? Duduzile. Duduzile. Yeah. Ngiyamuzwa. Hello. Yebo. Oh, why manje usuthi nguDuduzile? Angithi mina uyazi ukuthi igama lami nguSindi. Oh, utshela abantu kanjalo ukuthi nguDudu uma uchitha, sho ukuthi igama lalo muntu ochita naye uDuduzile. Oh, asikisi sinto. Manje uthini ngalabantwana abawu-3 enginabo-ke ngawe-ke manje ngibenze njani ngoba phela manje wena sekufana nokuthi ngiyi-one mina la. Ngizobawondla abantwana, mara ungabatsheli ukuthi manishi kwenzakalani, seyilungisa mesifika endlini. Ngingabatsheli, kodwa mina phela angikho happy. Eish, Nkosi yami. Angikho happy ngawe, angikho happy. Seyilungisa yazi. Noma ngibuye emsebenzini nje wena uhlala nje ungekho nje empilweni yami. Ma ish. Nale room esiyibhadarayo, hayi, uyangisokolisa uma stand uhlale ngixosha. Ngithi ngemsebenzini ngisuke. There's too much noise. Please close that door. Usho ukuthi ngiyabuza, ngihlalisa emsebenzini, yazi, construction lala khona.